Ngibingelele embukeli ngasekhaya lokho eshe ngomzakhe sakhile futhi singane sanobe ngasikwana mothanda mfana kaCulu ngisukamelele ebaqulusini kumsakazo wakho abaqulusi FM kodwa ngokuhlala ngikhona ke la Olondi esambela endaweni ke yasempangeni kwasokhulu lapha kuwadi 1 la esambela endaweni eseke sabika ukuthi ke sakuyona ke lapha kasokhulu ehlaweni ilesibuka njengamanje la sibuka umgwaqo ongase nje udale ingozi ke noma enini sibuka nje le bathe bayaqala bayawakha khona la ongahamba khona kahle njengamanje namatshe ayefakiwe bethi bazame ukusekela lo matshe lawa asebhidlikile umgwaqo njengamanje uyavaleka njengamanje usangenza ingozi ke noma yinini ke last year sakhuluma ke nenduna yendawo ke ubaba ke umhloko asigcina ngaphinde lapha phela sakhuluma nekhansela umama ke lapha ke ukhumalo sagcina ke lapha ngobaba usodolobha walapha ke emfolozi umhlonishwa lapha ke uBhengu sibheka ke indaba ke yalomgwaqo lo bachazile ukuthi cha ubhekelele kahle mhlawumbe abakwa transport ibona engabe ke baqhubeka sokube isikhathi eside impela ngoba sawesiwombe sesithathu befika besebenza bedlula amabhasi beyodilike futhi bebuye bezoqala phansi adlula amabhasi udilike futhi nje kubuka nje isimo senje bagcina sebehambile bethi baqedile badilika futhi ngeyimvula kahle hle nje ke umgwaqo ofana nento engekho no mhlambe nje kafushane mangabe benichazile ukuthi ayikho yini enye indlela engcono abangenza ngayo ngoba njalo bayabuya sebudluleke kanje bayake bathini abakaze beyibeke ke indlela abangenza ngayo ngoba sobejahe yabona ukuthi sebeqedile babaleke behambe umphakathi usale baba nina njengomphakathi sifisa ukubona kwenzeka ngoba siyabona lapha ekuqaleni ukuthi basebenza impela kwabonakala lapha njengamanje siyafisa ukuthi engathi ungasebenzeka njengaleya ndlela ngoba basuka bese bezoqala la eduze komgwaqo usebenza bese ingakwazi ukubambana lento kanti lapha yamake eqaleni lesansi uhamba kubambana izitaki lezi uyabambana thule ukuthi nanokuthi abasondeze udongweni ukuthi incamashi bashiya isikhali imvula bese ithola ukungena manje lo mgwaqo ungahlameza kangakanani umphakathi kakhulu umphakathi akajika lapha ekhaya bacela ababhasi bajike lapha ekhaya agcina engasajikile njengathi isikole sekuhluka le ghetto manje kunabantu abaphansi lemthwalo mhlambe nje kafushane ukhona imihlanganiso lapha bayibambayo nani ukuthi mhlambe iziphi indlela ezingcono abangadekelela ngakho lo mgwaqo abakaze beze bebambe nawo sesibona sebebuya nje sibona ngama-truck kwanduna nami njengoba ngenduna nje abambike ngibona ngama-truck nje sebebuyile lokho mdlalo kuchaza ukuthi abanibheka njengoba nami nobuhle ukuseya nje okukhulu ngifisa nje ukubeka kanjalo kucace ukuthi bayaseya abasibona ngifuna ukubhela ndona yenkosi ngapha le ndawo le ihlabathi ingabhudleka noma yinini mhlawumbe ibhasi idlula nezingane la noma mhlawumbe ikhondamu noma imoto idlula nabantu la kuphele umphakathi mhlawumbe lithinina ngokwenu ngale ndawo nje manje ngibona mangiyibuka inkinga ingaba noma yinini ukhona umgwaqo sibona ukuthi mhlasembo ngangcono uma ungaphunywa ngale ngaphezulu usetshenzwe kodwa usetshenzwe ngoba ngapha kuyakhomba ukuthi inkinga ngeke ziphele ngoba kakhulukazi kubuye kube nemisi eduze baka bazama nje bafuna ukufaka amapipe washo ukuthi indawo yomuntu phela wangavuma ngoba befaka amapipe mhlawumbe ndona kusuka manje sebengimenza sithatha ngalomgwaqo yawubona nabantu kanjani ngawo ngaphela kusakazidala ingozi umgwaqo akulolo ukuthi bangethi siyawuvala ngoba amatekisi nje kade niyibona nje amatekisi asakwazi ukusiza abantu manje mase ngawuvala lo akusahambeki lutho ngibuka ukusuka manje itekisi ngathi iyahamba la ngokugcoba nje lapho sokuyingcuphe lomgwaqo mhlawumbe abantu ngachaza khona umunye umgwaqo mhlawumbe ngabe wona osebenza apha lo useyinkinga impela nje basenifikile nje kusenethembe elikhulu ukuthi yasibona isimo ngajabula nje ngelinye ilanga ngiqhamuke no-check nawo lona kwasukubona ukuthi ungasebenzeka ngoba lona hayi usho ukulandula impela Ndona inkosi siyathokoza sikhasa ukuthi wasefasana siyabonga kakhulu igama lami ngimpumalanga uMakhumalo kaCele Batsela wasewadi 1 kwasokhulu
lapho esikhona kusehlaweni dona yakhona uhlongo ngingasho nje ngithi mayelana nje nalomgwaqo wonke ngoba ngeke ngibe specific mhlambe mayelana nalomgodi kuphela kuwonakele nje wonke ngingasho phela ukuthi sengikwenze konke labantu sengikwenze ukukhulumisana nokuthi mayelana nalomgwaqo ngoba nje ngiyakhumbula ukuthi ngonyaka odlule abantu sebethi bayangidalekela kwazi kwaba ukuthi ngathi abayihambele bona beyoyizwela ngaqasha itekisi yagcwala saya kumalini empangeni okuyiyena ukuphathe ihhovisi lakhona amadoti empangeni naye owathi inkinga yakhe ukuthi bafike beplane bona njengenkuzana njengedistrict bese kusuka ominister phezulu bedivate yonke into abasuke beyiplanele bethi akhanjiwe kweindawo ezithile lapho engaze ngambuza khona ukuthi indawo kanti mina niprioritize ngokuthi nazana nobani hayi ukuthi mina nisuke nihamba niyobhekana naleso simo esuke sesireportiwe uma kungukuthi nje nomngane kuleyo ndawo ethile sekufuneke noma ngabe issue yakho nizeka muva kodwa iyona ke ezo English waqala ngase ngiyakubeka ke nami ukuphatheka kwabi kwami nabantu bakhuluma konke ke wathi uzozama ke ukuthi makusukwa lapha wayethi kuzosukwa khona kuzokuziwa la inkinga ukuthi ngingasho ngithi abanazi izinto zokusebenza ngoba kwesinye isikhathi bagqiba ngomhlamuzi umhlamuzi lenhlabathi ebomvu ingafakwe simende ingafakwe lutho befake yona bembambathe yona ifike imvula ikhukhula ihambe inhlabathi ngoba vele inhlabathi inhlabathi so ke ngingasho nje ngithi angisazi ngoba ngicabanga ukuthi ngo-2023 ngathi ake ngibabekezele lokungenzeka mhlawumbe imali azikho ukuze kusha uApril weyimali ukuthi ngene imali mhlawumbe ikhona umyakazo ozokwenzeka hayi lutho akwenzeki lutho nje isimo sabo nje sikhomba ukuthi ngathi se-ICU the way abasebenza ngakona ukuthi nje kuyacaca ukuthi imali into engekho ibudget nje neplanning yayo yonke lemisebenzi ofuneke beyenze la emawadini iyona into abangenayo ilokho engingakusho nje ukuthi mina ngokwami sengiqedile ngabo ukukhuluma nabo kwesinye isikhathi futhi mase ngifone nezingcinga abasayibamba ngigcinile nje ukufona kulezi imvula ezidlula hayi kulezi ngabafonela kaze beyibambe ingcingo zabo so ke uzungazi nje ukuphatha njalo abantu ngento engeke mina kusukela ngene nje ukhanseleni asithi nje 2022 ngoba ngene ngo2021 vele unyaka usongasekho 2022 nje ngangiyeqala ngoba kunalonto obhoboke ngithi bekuba 2022 namanje mhlawumbe sizosuka la futhi nihambe neyobona akudluli ibhasi akudluli lutho abawenze lutho futhi nawo nezincwadi futhi ngiyibhalile ngayihambisa kumalinga ngayihambisa kulokhuzana kuhlengiwe akaze kuze ngithole ngisho respond mayelana naleyo njengokhansela mhlambe ngokusho ukuthi unobabikela befike mhlambe kuwena bezothusa onkontileka ozodileka lomgwaqo noma uyobona nje kwenziwa lokho kwenziwa kuphele kanjalo njoba ngisho ukuthi laba abantu abanamali akaze akekho sonkontileka ofikayo so kusebenza lezi ngane iphephi yizo ke isuke ifaka lamatshe kungekho ngisho umuntu weplanning nani njengokuthi nje ukukhona nje omunye umgwaqo kodwa kwakuyi-access road owalimala umasipala waqasha ulokhuzana waqasha usonkontileka waqasha abantu endaweni abazosebenza wakwabuka ukuthi uzokwenziwa kanjani awukazi uphinde nje wona uzolimala ngoba wawusetshenzwe usonkontileka bona bayazenzela bona yikho nje lento ingekho akukho sonkontileka oqashwayo bayazenzela nje bona ukuthi umphakathi afethe ngisho kungakanani ngoba sikule wadi yakasi asikhona lapho suka la ubhekile abantu bangana kakhulu kabi abantu ngicabanga ukuthi abantu abavela balayisha ngoba kusehlaweni bangaphezulu ka-2000 abasebenzisa lo mgwaqo iyona video enkulu kunawo wonke amavidiyo wadwala baningi nje kakhulu kade baningi Ngibuka lama ngoba nje lena nje izulu lomgwaqo uyaqhubeka uyavaleka mhlawumbe njengokhansela makwenzeka ingozi abantu bobhekana nawe uthi akhansela kade uyibona uyachaza ukuthi usuyihambelile kodwa awunakiwe kodwa umphakathi yokusudila nawe futhi bangabe sebenza ingozi thina ngalomgwaqo kusuke nje nesokubona kuhle phuma
kuyenzeka sekuke kwenzeka ibhasi la lenza ingozi ngenhlanhla ke kodwa kulimalanga umuntu ayikho phela into abantu abayenzayo ngaphandle kokuthi kufuneke kufonele ukhansela nami ngize ngizoba nje isithingithingi ngoba kupho ngisuke ngizokwenza kubonakale ukuthi iplan yenziwa kanjani ukukhishwa leyo nto esuke ngoba nezimoto zabantu ziphathwa udula ngoba mawuqhubeka nje uyaphambili kugcwele inhlabathi kunomunye futhi umgodi ocishe ube ngangalo futhi phambili wonakele wonke nje lo mgwaqo wonakele nje wonke ngakho ukuthi akwenziwa iproper planning ukuthi kwenziwe nje kahle ukuthi umgwaqo wenziwe ngendlela efanele ngoba ukwazi ukuthatha izingane lezi zama EPWP uthi yizo lezi ezolungisa umgwaqo zona isuke izoyifakela amatshe nje la kuma Galbion kuphela akukho okunye isuke izokwenza yikho ke nje ukuthi mayiqambe besithela imvula ibuya phinde imvula ikudilize phansi Mhlaweni endaweni kuyasokhulu kuthiwa kusehlali khona sabuka la njengosodolobha obhekelele bonke nabantu bala uzobuka nawe isigameko esikhona la somgwaqo mhlawumbe kungathini ukuphala wakho ngomgwaqo well angithoza kakhulu science phala wami ukudlulisa ukudumala ikakhulukazi siyazi ukuthi uhulumeni wethu uhlukaniseke igaba ey'ntathu sino local sibe no provincial and then bese siba national so ke lo mgwaqo lona njengoba uL622 okusho ukuthi ungowe Department of Transport ngaqinisekisa ukuthi sengibe nengxoxo eziningi nomnyango wezokuthutha ukuba beze bezongenelela ekutheni balungise lo mgwaqo ngoba lo mgwaqo iwona ohamba amabhasi abantu mabe emsebenzini noma ngabe baya edolobheni manje njengoba unqamuke kanjena usuyingozi enkulu kuyinkinga ke ukuthi njengoba thina sikhethwe abantu silana kwi-local government okwethu ukuthi njengabakhongi sibuka ukuthi lo msebenzi lona lo monakalo lona ungakenzeki ekufanele siwuthathe sidlulisele kubani njengathi njengomasipala wasemfolozi thina okwethu ama-access road so this one is not an access road u-L622 okusho ukuthi oka-Department of Transport sesikwenzile ukuxhumana okuningi no-Department of Transport ethembisa kwesinye isikhathi akhale ngendaba yokuthi ama-grade afile izinto zokusebenza ifileodiesel abekho amathaya awekho so-ke lokho okwenza ukuthi ekugcineni kubeke umphakathi wakithi engozini ngoba njengoba umgwaqo nje uma ingadlula ibhasi lana ubhodloke lo mhlabathi lokulimala abantu ila uhulumeni esezoqhamuka khona base kufanele zongcwaba abantu sithi thina uhulumeni akaqhamuke kusafanele ukuthi avikele impilo zabantu akaqhamuka ngoba sekunenhlekele sekufanele kube nemphefumulo ezokwazi ukuthi iyofika so lo mgwaqo lona sesibe ne-engagement eningi kabi nodadewethu wa transport uhlengiwa kwaXolo kuzoba umfowethu uMalinga kuzoba umphathi wakhona uThabani Thabethe nabo sisixoxile nabo ngayo indaba yalo mgwaqo kepha sibona benza kancane kakhulu behamba ngonyawo lolwabo mhlawumbe ikuphi inhlonishwa kwenzeka ngokusoshiya ukuthi ama-engagement empilo nabo kaningana but ama-actions kusukela manje umonakalo yabonakala noma yini ingenzeka kumele umuntu yikho futhi ukubona kwenzeka thina-ke sike sithi-ke iminwe lesesandleni ayilingani okusho ukuthi njengoba siqalile la kwi-local abasiniki ilokhuza i-respond bakhombisa ukuthi abakwazi ukulalela izwi labantu ngoba ma kukhuluma ukhansela kukhuluma izwi lomphakathi usuke ekhulumela umphakathi so-ke sibabhalelile incwadi namhlanje abakangiphendula incwadi okuyiyona engibabhalele yona be-Department of Transport so okudlula lokho sekuzonyukela kuyo i-province engibhalele u-MEC ngalesi simo sibone ukuthi kukhona ni akazokwenza nakuba nakhona amathemba emancane ukuthi kulesi sikhathi esincane lesesisele kukhona yini akazokwazi ukuthi balekelele ngakho kodwa ngokusho kwabo bathi bayalithatha udaba balidlulisele phezulu so-ke asazi noma nakuyi-province nayo ishaya ngonyawo lonwabo kodwa iyalwazi lodaba babadlulisele yini ngicabanga ukuthi lokho sizokwenza nje